Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sarune Sithembu Hayinesani Sithembu umayeni kanye nobaba uMseleku. Usumayeni nangeke avume kuthiwa ugulisa uMseleku ebengayazi leyo nto. Njengoba ke ngithanda ukuthi ngibe ne-example eseduze yento engishoyo. Nangu uMpumelelo uSibindi ingane yamayeni uMseleku. And kunabantu guys ababuka ngeso laka right laka left bayalivala. uSibindi akekho ongathi ubuka izingane zesithembu and akazi ukuthi i-role model kaSibindi ubaba uMseleku. Because umayeni ngeke ayigqugquzele into angayiboni kahle. So lokhu sibukile. Umayeni ukhuluma ngokuthi uSibindi akasebenzise i-condom. Ubaba uMseleku uthi uSibindi akalethe abantwana ngoba vele abantwana uyabadinga. Ngaleso sikhathi uthi uSibindi vele laba abantwana laba senzela ubaba. Kodwa kuyimanje asazi ukuthi ubaba wayezokhuluma ku-TV ukuthi kunento azama ukuthi ayilungise ngabantwana athe uyabadinga. Ubaba ugqugquzela izingane ukuthi ayidale inkinga yenze amacala mase kuthi la makhosikazi labo mama abane-pick me mentality bablame umama abamzwile ekhuluma nengane esikhondomazi. Ubaba ukhuluma nengane uthi kuye ungabathathi abantu abaseney'ngane, kodwa akakwazi ukuma nengane ethi ungabenzi abantwana uze ube ready for umshado. Because eceleni ubuye asupporte i-vision yakhe ukuthi kufuneka iy'ngane. Zikhona iy'ngane ziphi? Before nje uzoza no-pick me bakho usanganela umayeni, because ilona gama esengizolisebenzisa ukuthi uyamsanganela kahle kahle. Because umayeni ushilo ukuthi Sibindi ngakutshela ukuthi isetshenziswa kanjani i-condom. Nake nayibona leyo conversation yababa uMseleku noSibindi. Bafika abantwana bathi uMseleku mina ngizokusiza mase ulobola. Ubona kahle kodwa ukuthi ingane le empampathekayo ekuloboyeleni ayakafiki, kodwa icala selifikile. Icala lidluliswa kanjani? Umayeni uphethe i-condom uyinika ingane ukuthi ayisebenzise lokhu ukuze iyivikele because izo-create amacala amaningi egcineni futhi izobe isigula. Ubaba ufihla i-condom because uthi yes ngizokhuluma ngendlela engikhuluma ngayo ezoba brutal manje, ezoba disrespectful because ngizama ukubonisa wena. Ubaba ufihla amajazi ingane ayingawasebenzisi because ucabanga ukudirector izingane zesithembu season 3. Yabona-ke impi engapheli. I-chaos isiza o-producer bakuzingane zesithembu ukuthi bazokwenza season 3. Ukunokuba nomndeni onesithunzi, ogcina izinto ezi-right, nomela into abayikhulumayo. Then kube khona umama oyedwa-ke manje osezobukeka yena ngathi u-delusional because akacabangi yena imali ezongena ngo-season 3 of izingane zesithembu. Uyabona ukuthi njani? Zikhona iy'ngane ngoba sezikhona iy'ngane esukwamacala ugijinywa kufuna umama wengane. Ubaba wengane utheni? Wathini-ke ukuze yena ayivikele? Ukhuluma ngelobolo. Ukhuluma nobani ngelobolo ongazi lutho empampatheka? Kodwa lena-ke seyicala embizayo ukuthi ezumzali ingane yakho mayenza icala vela ungabaleki. Makuthiwa ingane yakhe intshontshile vela ungabaleki, uvele ngeqiniso. No, ubaba uzovela ngesikhathi ingane itrenda efuna ukuveza ukuthi umfana wami lo. Ngobani? Ngoba uthanda i-fame too much. Washo loya bhuti loyana engathi mina hambani nilalele loya bhuti owathi washutha uSeason 1 wakhe wothando nesithembu. Ikhona into enizoyizwa mase nimlalelile, nizoyibamba yonke lento esiyibukayo ngoba sesiyibuza ukuthi kwenze kanjani uhlonipha amasiko kodwa kube nje. Yileyo-ke impi umayeni anayo. Impi yokuthini? Uwumzali kaMpumelelo ephinde uzoba umzali kaHusband. Manje unkosikazi ofika as sister wife kumayeni yena ebuka uMseleku as umzali wakhe, angeke izifane lento.
because umayeni unomsebenzi wokuthi abe umzali empumelelo, azoba umzali ka-husband. Kanti kuleli elinye iside unkosikazi womunye umseleki uwumzali wakhe. Ayifani-ke lento. Yingakho-ke umayeni ekhuza, kanti loya nkosikazi ongapha ngale uzokweshipha lo muntu okhuzwayo. Uyabona? Umayeni akanayo ibhosi ewumseleki, uno-husband nobaba wekhaya. Okudingeka ukuthi malima ikhaya liqonde, lizoma ngokuthi nobaba uma uqonda ngezenzo. Ngale into yokuthi ungisusela wangibeka la ayisahlangana. Manje nje yimpi yona vele engazuphela. Manje ukuthi ngeke uze uyi-understand nawe uma ungayibuki ngempela ngendlela eyiyona. Uma uzogijima nobuZee-World bayo nobuStar Life bayo ngeke uyibone. Ngoba ngapha ingane iyona. Umzali wenza njani? Ufuna ikhamera, ufuna ukuyoshuthi u-season 3 of izingane zesithembu. Manje mina ngibuye ngiyibuze ukuthi lento ayisafani yini noSiyacela Dlamuka, ukuthi phela uSiyacela yabonakala yonke into ayenzayo ukuthi i-wrong, kodwa kusazoshuthwa enye i-season. Akulungiswe i-character, akulungiswe izinto ayishoyo, azonakali ngoba kusazophathwa ikhamera. Mase kuthi bona futhi labo abadinwayo bakwazi ukusola umayeni kuphela. Hhayi indeke into yamayeni, ngeke uze uyi-understand. Ikhona uzogcina ukuthi azithi mzala, kodwa ngiyakutshela mina kunomzali okwaziyo ukusho ukuthi le i-condom yenzani. Kunomzali othatha lento othi hayi ungayisebenzisi because ngizokusiza. Ingane mase igaxele akasayisizi. Ngoba phela lezi zinto lezi ingane ezenzayo ezenza ukuthi igaxele ngoba ikhula nje ziyayilandela. Yingakho manje ngixoxele nje nayo indaba yaThamara, nginenzela amanqamponqampo. uThamara, nithola lo Thamara okhuluma ngabantu besifazane abanganavelu kanjani kanjani. uThamara le backup anayo yilaba abanenkinga, yilaba abanenkinga ngoba manje ubhuti nobaba onekhaya nonomndeni none-reputation nononkosikazi ufunani lana okuthiwa khona ubaby mama akanayo ivelu. Udliwa yini? Lo bhuti lo udliwa ukuthi lo baby mama okuthiwa akanavelu. Kukhona ubhuti obona ivelu ozokhulisa ingane yakhe amhloniphe enze lento amhlulile. I-enga yakhe-ke imthuma laphaya kumavidiyo oThamara. Ukufeyila kwakhe kumthuma laphaya kumavidiyo oThamara. Ukuba u-absent father kumthuma lapha kumavidiyo oThamara. Because ukuba ubeyenza lento emile eqiniseni nempilo ayikho into ebiyomhlanganisa namavidiyo oThamara. Nakuba kuyizimo ey'khona lezi emphakathini. Ukhona laphayana, u-invested, u-interested, uyaphawula, ufuna ngisho ukukhipha ephaketheni because lezi iy'ndawo kuye ezonakele ngathi uThamara ujustifya into ethile. Yingakho yena ekwazi ukuhleka ukuthi omunye ubhuti uzokwazi ukuthi athathe ubaby mama wakhe amenze unkosikazi ashade kanye ney'ngane zakhe bekhule, because asikaze siyibone indlu ewe-boo phansi kwathiwa ingoba laphaya kwashada osenengane. Asikaze sibone abantu abagulayo kuthiwe bashawe yidlozi because kuloya muzi kwafika umama osenengane. Bashisa yini laba ba-absent ey'nganeni zabo? Bashisa yini laba banenzondo no-baby mama babo? Bashisa yini laba le pain mhlampe abanayo abanye ukuthi bashiwa wobaba sebeyifake ey'nganeni zabo? Ngesimo sokuthi abakwazi ukulungisa izinto abazenzile, ba-create iy'nkinga bejike lapho bezoma bejaje. Yayazi inganekwane yabantu because leya nto ngiyayibuza ukuthi mina yibo bagcwaliswe yini pho obhuti la kuthiwa khona ubaby mama akanayo ivelu? Obhuti abashadile, obhuti abanganazo iy'ngane. Lama conversation bahlobana nawo kanjani? Uyabo? Lezi izinto fanele uyibukisise ukuthi kwenzeke kanjani. Abantu abalimele laba balimala kabili. Omunye ulimale ngokuthi i-role model kababa beyingekho. Uma esengabi nayo i-role model yababa aphinde futhi naye enze ingane abe njalo.
ngoba owenze iqiniso empilweni nowenza iqiniso ilona ofuna ukulungisa, and mawulungisa akekho umuntu ozomthuka ngenhlamba, because inhlamba ayilungisi lutho. Lona olungisayo akanayo inhlamba, kodwa unento yokuthi nayi-ke i-issue senze njani, nayi inkinga senze njani, sifuna usolution. Kodwa lo onento emshisayo izono zakhe, amadimoni akhe, ulapho kunenhlamba khona. Amadimoni akhe afuna ukuthi akathuki inhlamba. Usethuka inhlamba, uthuka umuntu othi yes, nginayo ingane, ngitholile, kodwa ngizushada noma ubani, ngoba ingqondo ikhona. By the way guys, lama conversation azoba made, nami isikhathi angisitholi, nale phone engiyisebenzisayo yintsha iyangihlula, ngiyazi kahle. So nje kuyisiphithiphithi, ngizoxuba nje onke amavidiyo engiwenzayo. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, goodbye.